Sihlele babukele emakani bekelela ngaphansi kohlelo lethu umgwazelo babukele emakani bekelele yona-ke igwe ehle ezinye ingwe babukele-ke namhlanje-ke la sibhalele umama wathi ucela simsize siye kumuntu amsiza ukumlapha kodwa wabaleka nenkokhelo yabantu aboleka kubona njengeyilwane nakho umuntu wayemsizile usisi azange asamkhokhela uyasuka lapho usisi udla phansi kodwa-ke babukeli cela-ke ingangamaningi cela-ke sinikele ngesiyozo ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Molweni ekhaya ukholiwe? Molweni ekhaya. Oh, sisi bese cela usondelele ngapha ngiyayina. Ninjani sisi? Ayikho. Masithembe ukuthi uyena usisi na? Ya bantu bami uyeke. Okay. Ma before sisi siqhubekele siletheni phambili sicela uqale thina sithuka. Oh, mina ngingwanyeka ezinye. Ngaphansi kohlelo umgwazelo. Sihamba nomala ngoba besicelile ukuthi size kuwena mayelana nenkinga ephathelene wena naye. Kodwa ngeke ngiye kakhulu ngicela ukuthi kube wena ozochaza. Umama ozochaza ukuthi kahle kahle sizenga. Ma, cela usindlalele ukuthi yoba sidlaka sisi sizengani. Okay bantu bami. Sila ekhaya njena ngoba mntanami zonke wafika ngenye imini kwami. Wafika ugula mntanami ngikubona ukuthi uyagula futhi uphelelwa amandla. Ngase ngikusiza ke ngamakhathakhatha ngoba ngathi nangibheka emsamo ebantwini abadala ngathola ukuthi uhleliwe kumnyama empilweni yakho. Wafika ngakusiza. Nase ngikusizile mntanami awusabuyi ngani kumina. Ngoba phela mina ngasuka ngakusiza kwaba inyanga nje eyodwa ngikusizile. Siza inyanga yodwa walulama. Ngithe ngingakaqedi ngawe kwasho ukuthi kukhona lokho okunye okusele. Uyakhumbula le ngingakutshela kona. Uyakhumbula ngikutshela ngithi kukhona okunye okusele kufuna kulungiswe kwena kwamagobongo. Ngasuka ke ngoku ngakhomba phela kumambatha isangoma engisizana naso. Ngathi akakusize mntanami ngoba ngiyehluleka ukwenzela amagobongo. Ukhumbula kahle izinhle? Ngiyakhumbula. Ya. Wakusiza kumambatha ebukusizeni kwakhe umambatha uzokusiza ngani ngendaba yesikweleti ngoba phela yayingekho imali kuwena ungenayo imali mina ngakusiza imali encane owawunayo lapho umambatha uyakhumbula ukuthi wafuna indaba yembuzi inyamazana ekwenzelena amagobongo. Ngasuka kangithi wasuka ke ngoku ngakusuka ngathi asikhambe mntanami siyoboleka indaba yembuzi le nyamazana isaze sayithola phi. Ngikhumbula kahle ngithi sayithola konyana bami. Ngathi mabakusize konyana bami bakuboleke le nyamazana. Bakusiza ke sisi. Wahamba olungisa into zakho zalunga futhi ngale nyamazana. Imali yokugibelisa itransport bakusiza ukukulethela le nyamazana. Walulama. So uhambile ke phela manje mntanami awusabuyi ke ngani ngoku ubuye uyobhadala emuva phela kwamambatha. Ngoba phela ngokumambatha akasakwazi ukungisiza. Akakwazi ukungisiza manje umambatha ngesimanga sokuthi phela wena awubuyanga wayolungisa ubhadala lapha isikweleti okokuqala akwenzele ngaso emalini. Isikweleti sesibini senyamazane. Inyamazane le owayithatha konyana bami abakusiza ngani. Wena usalungisa lutho nokunye ke ngokumntanami. Ngongithi angizokubheka ukuthi kanti yini ngokungasaveli. Ancaneke nje mengayibuzela nje ukuthi besikhona isidingo sokuthi uzungilethela abantu bamakhamera. Besikhona sisi, besikhona ngoba ulihumusha zinhle awusaqhamuki ke manje. Ulihumusha awusaveli manje.
ngabona ukuthi ngeke Angazi angilanda abantu abazongisiza ngoba phela nonyana wami usexabana nami ngoku xabana nami ngoku ukuthi wangisiza ngenyamazana lutho awusabhatala ingakho ngicele bona ukuthi hayi abazongisiza Akabe ngisho isikhathi esingakanani kweleta mina imali yakho. hey wemntwana mamela kahle 3 months wawusumqemana 3 months nje kwasekuphelele konke kulungisiwe wena amagobongo akho uyasebenza namhlanje kwakhanya zonke into zakho njengageza uyasebenza umuhlu nje uright nje empilweni kodwa manje awusafiki wena Kodwa ke besingekho isidingo sokuthi ufike nabantu bamakhamera. Bekumele ungifonele ongcono ungitshele. bekumele ngenze njalo Bekumele ungifonele ungitshele ukuthi udinga imali yakho. awusakhumbuli kanti wena la wasizwa khona Ngiyakhumbula lokho ngiyakwazi kodwa futhi benganqabile ukuthi imali yakho ngizoyikhokha. uyabona ukuthi ungixabanisa kanjani ungixabanisa nesangoma engisizana naso ngoba ngoba usiyasho sithi mina ngiletha abantu basizwe Akusiwe awungisanga la kusona ungixabanisa nabanyana bami bafuna lenyamazana nawe futhi ngasho ngathi ngizobakhokhela. koze kube nini Amandla ngingakabi nawo. Hey, Ngingakabi nawo amandla. besacela ke angazi noma mhlawumbe ungakusichazela ukuthi kahle kwenzakalani yabo ngoba uma usekuchazelisa hayi kunzima sengiyamazele kwenele ngiyachaza naye ukuthi idlozi livuka libuye ngenyawo liyabusa liyabusa eside kodwa nawe sisi awukuyibuke kahle lento umuntu uriskele wena ukuthi usizakala yabo and wena ususizakele usukha phansi Angaze ngize ngibaleke. Zisancane ngabe inyanga ngiqalile emsebenzini. Angaze ngize ngimbalekele ukuthi imali yakhe ngizoyikhokha. Yena uhlelo ukulinda yena. Uhlelo ukulinda yena. Sekuyinyanga. Lapho inyanga zisawu3 kuphela ngibuyele emsebenzini mina. Sawu3 months kuphela. And akusiyena yedwa engimkoletayo. Nala ngihlala khona ngiyarenta nami. ungabuyi ke mntanami uzochaza ke istory ukuthi kwenzakalani ngoba phela ngisengibhukule nje ngisho isigodo sami ngizala kuwe ngoba ngixakekile Bengizofika wena bekumele ungilinde wena njengenyanga futhi nakhona aze ngibone inyanga ehamba ifuna imali mina endlini. Ngakusiza mntana nje lo wawuxakekile uyazwa wawuxakekile ngibone inyanga ehamba awubona amagama bekufanele kuthiwa uyawakhuluma ngilinde shothi wena bonke labantu basizayo uhamba ubonisa wonke umhlaba ukuthi uyabasiza angibonisa njalo phela lento wala usukibambela namakhamera bathini la angibonisanga nje umhlaba abomthetho labantu abomthetho labantu angikhulumanga umhlaba manje masoletha abantu bamakhamera uthi abazowenzani ngoba ngikhathele nje ngempela ngikhathele idlozi phela manje hayi bo idlozi licasuke kabi phela manje bayabuza futhi abantu abadala bathi uphilo wami nto wamsiza ngesikweleti hayibo kumele ngenze njani imake njengoba uma engakutholi umbalekela wena ufune nje angikaze ngimbalekele uyangazi ngihlala phi ngihlala la pho manje ungamniki imali yakhe imali bengakabi nayo nami manje kumele akabi nayo nami imali yakhe yena kalinde yena angikholwa phela nama million engisebenza khona akalinde yena anginqabanga ukuthi imali yakhe izomkhokhela manje nje kodwa asikho isidingo sokuthi ahambe engiqoqa engilethela amakhamera ngibukanisa nomphakathi ihlunguke lento ngoba abanye abantu abasakutholi usizakala wena utholile hayi atele sibadla sakulapha mina ngedwa yini kanjani ayikho umuntu baningi ngiyabalapha manje uhamba baneqiniso bona mntana baneqiniso bona mina ngedwa ngikweleta isigodlela inkinga ke ile nyamazana iphele sayifuna konyana hayibo nabo balinde bayayifuna bafuna ukureplace ngene anginayo manje abangilinde uyasebenza ngethi ayiholi imali encane noma ngayo noma 200 ke ukukhombisa ukuthi ubaleke noma 100 noma 100 cabanga ngake lokho ukuze kukhanye umphelo bekumela nawe kwakufanele uze kumina ungitshela ukuthi angikhokhe kancane ngihlisi ngoba anginawo manje ngizoza kangaphi ngize kangaphi wafika yini wena kumina ngize kangaphi wafika yini wena wenza wazofuna usizo wafika yini wena kumina ngakusiza bengisazophinda futhi ngakucelela usizo manake ngaphinda ngakusiza futhi ngokukhulumela abanyana bami ngenyamazana mina futhi ifuna ngiyabona njengoba ngangifikile wena hayi akwenziwa kanjalo ethongweni akwenziwa phela njalo esigodlweni ngesikhathi ufika mntanami futhi ucela usizo bamamela abantu abadala kumanje wenzela bayakumamele le
lento oyishoyo kumanje. Isikweleti enyangeni yakho. Okay, usazophinda uphele ngeminye imisebenzi ke mntanami. Awuzufuna usizo kum? Imali. Ewuphinda ufuna usizo kum. Usizo yini kuma? Hayi, angiboni nje ngiyofuna usizo lakhe mina. Okay, ngoba sekulunge bonke. Ngiyofuna usizo Ngoba sekulunge bonke phela, sekulunge bonke. Usengibukalise nomphakathi, wonke umuntu uzongibuka la ukuthi angilethela amakamera. Shuthi ngihambe izinyanga mina. Hayi boka Ngiyathakatha futhi. Hayi, lalela wesisi. Awuthakathi Ningabe ngifunga amathongo, ngifunga amathongo, ngifunga yakuzwa mntanami into oyishoyo. Waphinda uzofuna usizo kumke na kunjalo. Bepelenze njani? bekumele angilinde, angithi ngayizela mina ke. Yena ngalinde ngize ngiphinde ngize. Wena ubalekele nemali. Angibalekile, anginayo. Imali yomthandazo ubalekele Anginayo imali imali. yomthandazo. Angazi ngibalekele imali yomthandazo. Anginayo imali yokukhokha. Yeka ngikhuluma namadlozi ami. Yeka ngikhuluma neJehova ngikuthandazela wena. Uzongilinda, anginayo, uzongilinda. Sazophinde kunzima. Bongenze njani mntanami? Awuze nelinye icebo ukuthi kumele ngenze njani ke ngoba. Njengoba ke wena usizela ngalenye. Hayi bayayifuna imali zabo abantu ngithini. Ukhombisa ukuyisa phela lento yenzayo. Umuntu ufika kusize manje. Angithi uselungeke. Selungeke. Wena umbonga ngempilo yamasini. Awu kanti abantu banjani Nkosi yami? Awu, awukwaze kwanzima Nakho nje umuntu kangaka angizange ngisizo, angizange ngilashwa wena. Angizange ngilashwa emagobongweni, mntana ngiyasho. Wahluleka. Ngakugeza mntana, ngakugeza mina. Ngachaza iqiniso futhi. Ngicela ukubuza ukuthi mina ngikhona into engicela ukuyibuza sisi ukuthi ungichazelele. Wena kahle kahle uzosizakala. Usizo laqhamuka kuma ngoba one wakusisa wabo imake sisi wakusisa uma wabona ukuthi lento onayo ingaphezulu kwakhe wase wakudlulisela phambili ngikhuluma futhi iqiniso waphinde futhi wahamba wayokubolekela imbuzi einganeni zakhe wakunika waphinde futhi wakukhulumela nalomuntu akuthumelele kuyena umambathi impela sangoma ngisizana naso ukuthi aka imali akucharge yona uzobuya umnike kodwa manje wena namhlanje usuthini usuthi awusizwanga hayi ngishayi mntana aya ngishayi ngaphila ukulina nakho ukusiza abantu sikhuluma kanje mina bokuzukusiza abantu ukusiza abantu ngoba sikhuluma kanje awukwaze kwanzima bese sikhuluma kanje waze njani sisi hayibo sisi ungabosinyele isihlahla angikaze ngisinyele isihlahla akalinde yena emdala kangaka nje uhambe ngene awuzabiza abantu bamakhamera nje umdala kangaka uhlula ukuyizela kumina ingoba mntanami ngehlulekile ngiyabuka uhamba le tete mngana amaplastic wakwafika yini la ngithi mama saluni manje umuntu wakwafika yini la endlini awungeni nje kwama usezi phela kwami wena ukuthi ngokuthi wena uzilethe imibongo phela ukuthi ubhatala into ozabantu kumele ngenze njani ke abantu baxabana nami phela manje baxabana nami phela manje uzobatshela ukuthi abangilinde Ngisamboqokile udinga usizo kuma wawuyisa nje boyisa hayi just Maria Joseph hayi noma wawuyisa angaze nje futhi ngifike ngiboqokile ngikaze ngifike ngiboqokile mina kwena yey ngoba phela uhamba uyitshela abantu muhle phela uthi wangifica ngiboqokile abantu engibatshanile nakho nje ukubona ngicela abantu bona angithi nangubhuti sumtshelile ukuthi ngafika wena ngiboqokile wena wawungaboqokile ngikhuluma iqiniso bengikhuluma iqiniso phela funa ngibachazele wawungaboqokile yini kumele ngibatshele phela mntana ngiboqokile ukuze babone ukuthi kwakunzima wena lapho umuntu uhamba ukhuluma ngaye sho impilo yakho nje le ngikhalela uma wakho mntana makanjena kuma wakho akalona leli khumsha wazwa isangoma akalona leli khumsha ngoba phela naye ngiyilekena ngabuza ukuthi manje kwenza njani umntwana wathi nje angasi kwawuyena awuyena uthi kwawuyena wena awusalethe kwaplastic usengicela ngithena wakumzala izokhokho yena mina ngisayenzile lonto so angizithe wena angisayenzi mina lonto njengoba naye ekhaya la mntana methi awulethi lo plastic endlini abantwana balambile endlini uyajabula balambile abantwana anginangane phela mina hayi abekunzima hayi abekunzima wena inkinga zasekhaya yebo uzothini umntwana umfazi uzothini phela ngoba naye xakekile wena
Uyayibona nje angathi ngizonyukela ngempela ke nabantu bomthetho impela ke. Siyakwazi naloku yofika ekhaya. Ngizonyukela nabantu bomthetho ke manje. Amagama akho mntana amasebanzi ke manje. Hayi, wena ongayihloniphi. Songoba isijazi kayihloniphi. Asebanzi amagama akho bengalindelanga nje. Awihloniphi. Uyozoba nje Uzumbetha amabhayi fika namabhayi la endlini yami. kumele ngifike ngani mntana. Fika namabhayi la endlini yami ungilethela namakhamera wena. Mela mfike embatheni. Hayibo. Nasisangu. Akithi mhla ufika kwakho amfike embatha amabhayi. Kodwa ungadingi la endlini yami. Hayi akunzima. Kodwa ma Angizenze mina. Azothuka ithongo lami wemntwana. Uyazi uyalithuka. Ihlanganapi namathongo mina. Uyasiza kodwa futhi wena namathongo. Hayibo awume kahle wentombazane. Ihlanganapi namathongo. Baba mayifuneki. Baba moyani. Ngizokhuluma nethongo uyazi. Ngizokhuluma nethongo. Nalo mankonzo. Ngizokuthumelela. Uyabona impela ngizokuthumelela. Ngiyabafunga bakena ithonga. Ngizokubona kahle. Ngenyawo. Ngeke. Bangulaka yonke lento esomntwana. Subject kuphela uzungenzela lutho. Bangulaka mntwana ngeke ngize uzomthakaza. ngeke ngize ngikushaya. Ngeke ngize ngikuthini mina iniyonto yodwa. Bengithi mina ngizocela ukuthi mntana into ayifunayo ma. hamba obhatala phela emuva lawa sizwa khona isangoma siyakhala. Sangoma silinde. Esakusiza ngamagobo. Anginayo. Manje uthi imbuzi ngiyithatha phi iphi imbuzi yona. Akangilinde ngomkhokhela mase nginayo. Nini? Kade kulindele uma. Yonke into futhi iyabudgetela ngomeda ngiqhamuka uzofuna imali la kumina. Usuhleleka nabantu bakho ufike nabo la uyofuna imali yami la. Hayibo. Ngiyabudgeta mina. Uyabudgeta. Ngiyabudgeta mina. Ubudgeta lezi zabelungu. Ngoba vele phela iyonto ngisebenzela. Lento xa kuma wakho ke. Iyonto ngisebenzela. Yabelene naye uthi wayilindele ukuthi ulashelwe ukuthi wena ulashelwe ukuthi wena usebenzele ingane. Kodwa manje naye ulambile ngo awumniki imali naye. Ngifundela bona yini? Hey, hayi mntanami. Hayi angiyazi. Hayi angiyazi impela. Sesi. Angifuni kuzwa ukuthi siqhanga kuwena mina. Hey abantwana basizwa manje esibalapha manje. Mhla uzoncenga usizo kuma. Ungiphathisa ngekhanda nje. Kwenza ungiphathisa ngekhanda. Mntanami. Sengiphathisa ngekhanda. Ngokuba mina ngiphethwe ikhanda ungiphathisa ngekhanda wena. Ungisheshisele nje ungambe. Ungiphathisa ngekhanda wena. Manje ke awushoke. Umanje ngoba ichaza ukuthi imbuzi. Imbuzi. Futhi uyachaza ukuthi imali owayithatha lapha ya. Owasetshenzwa ngayo awuyikhokhanga phela. Lungisela ke nomuntu masebenzisana naye masolungisela ingane zama ukuze ngelinye ilanga makufika umuntu ocishe abe nenkinga efana neyakho akuthole ukusizakala kulezi ndawo. So manje wena masuvalile ngivalela amathuba. Ngeke abanye besathola ukusizakala ngenxa yakho. Ungivalela amathuba ke manje. Wena phela usuphilile usumqema. Hayi angisazi. Kodwa phela nami shothi fanele ngiyovulela icala ke nami. Elani ngenzeni wemntana? Yini ngiyenzile mina kahle kuwe ngoba phela mina imali ifunayo ukulungisa. Ngizolungisa nje la. Ufuna imali yakho nje. Ingabe privacy yami ngezungilethela ama-camera mina la endlini. Engabazi ngisho ukubazi. Wesisi. Bake emthethweni. Kazi ngani noma ngizongibulala. Bake emthethweni mntanami ngoba phela ngifuna usizo phela manje yena. Ngifuna usizo phela ngisize. Hey, ngisize nemali. Imbuzi ke Nkosi yami yabonyana bami. Kuphela ingane ke. Badala imbuzi ke. Ukuze iqhubeke ingane angilinde ngizoyiqhubeka. Msindisi wobomu. Angilinde. Nini sifuna ukwazi. Uyabona nje ithongo lami lizovuka lime ngenyawo namhlanje. Anginawo. Hayi. Awavuka amathongo akho. Hayi azovuka ngenyawo. Uyabona nje azokhuluma amathongo. Azongibuza lesikweletu osisi kodwa. Isikweletu sani? Amathongo asewakhuluma yini? Yazi sekuzijani ke thina. Thina sisasinandaba nayo yabo. Yazi ngiphathisa ngekhanda. Yasinandaba ukuthi uphatha ngekhanda. Nkosi yami. Kumele sithathe izinto la kuwena ukuze sikhaveni izinto zami. Ayikho into yami ezothathwa la endlini. Siyakutshela phela sithi ayikho into yami ezothathwa la endlini. Funa kube khona ke ngiyithathayo engitholayo la kwakho mntanami. Ayikho. Sicela ulalele la. Angithi usisuyahluleka ukuthi akhokhe. Aya futhi akafuni mntana akafuni impela. Akafuni ngempela ke ngoku. Nathi kuyacaca ukuthi uyalwa futhi uyalwa. Nathi hayi kuyacacela. Yakufuna kwabo umthetho ke mina bekuba. Akafuni impela. Manje nakufuna kube khona ke engikutholayo kubantu
bami. Vele ngeke ungahambi nalo. Mina kube khona Hayi ngithola ngihamba nayo. endlini. Okay, so ke sibone phela. Hayi ngihleli la. Khoma ude. Ha bheka uhleli nawo uhleli kahle Ayikho uhleli nakodwa bosofa la. Ngiyawuthatha usofa. Ngiyahamba nawo. Sengizansi zakho zokusebenza Ngizothatha la usofa uyolanda. Khokha imbuzi Uyabona wena le. umateki lawa. Abizayo lawa wagqokayo. Uyabona Ngihamba nawo. Yawazi Ngoba phela kube khona ngithola ngizondikonyana bambathayi bathola. Imaki wesisi. Katata wena Yeah. untero. Ngizothatha. Nathi Ngizothatha mina. Usengizele Ngeke ngidlale wena. kanjani Hayibo. esefika nabantu la endlini yami. Imangenyawo Wena manje uthi ukuthi ufike namakhamera. Iyangicika nje lona. angiphumi ke uyabona Iyangicika nje lona. Yini ubungamkhokheli ukuze ugweme? Ngoba bengingenayo bekumele alinde. Asebenzise umqondo naye. Okay. Nangu ukusebenzisile umqondo ukuthi akufikele namakhamera. ngizohlala phansi naye Uzongicika ngabi ke ngingenayo. ngizohlala phansi ngikhulume nale ngane Asazi-ke ke manje ayifuni kwakungimamela siyadinga-ke wema sicela usibalele ukuthi imbuzi plus nemali ayikweleta ngapha. imbuzi lena iyaba u2000 rand Uzoqamba mangileza 2000 rand leya mbuzi ayinikwa unyana wami awayithola Alright. laphaya emuva uyabona emuva kamambatha Yep. la ngangimsa khona emagobongo Yep. uwabhatala nje only 800 imali eshoda yophayo 1.5 uyokuthi wamenzela amabela amagobongo kumina. uyakuthi ngibulale kanjani umntwana Kwawena mina ukuthi mina ngiyithathayo uthi ngiyithathayo mina le mali hayibo Choose 3.5 wema. hayi thixo ngifunga amakuyithi bekhona bephelele ngizotha 3.5. unxiba kahlabana ngoba unxiba amateka abiza ubheka nje kodwa uyakhala noma thitsha ngane yakho ngishintshe ini. mntanami uyothintsha nini lento oyiyona Ngishintsheni. hayibo Umlwane lo boy boy. akushintsha mntanami Idaliwe. Manje ke ukuthi kwenziwe njani ke angitshela akakasitshela. akakathaze ngempela Yabo imali awunayo. And uma uyachaza ukuthi ufuna ukubuyisela abantu into zabo ukuze kuzosizakala. kuphela mntanami engikufuna Wena ke chaza yiloko kuphela Nayi imali mina akangilinde. ngikulinde isikhathi esingakanani ke mntanami Akazi. kuze kuthini ke mntanami ngilindele nakungazi wena umnikazi wesikweleti Kanti wena unazo izinto zakho oyisebenzisayo esigodleni. sikhona impela zini Le mithani Njengobona nawe. usize kunini. yeyi Ayikho leyo nto. wentana mamela Wena wabizwa Bashisa imidlabha esigodleni kuzosogijima size kubona. uyabona wezinhla uyabona Unescoop nginayo mntanami imithi impela kodwa eyokusiza abantu njenganawe ngakusiza nawe Awunazo lezi ngakusiza ngisebenza ngoNkulunkulu kahle usenza uNkulunkulu. Hayibo. Engasangena esigodleni ngikhuleka ngibiza uthixo yeka ngikhuleka ngibiza wena. hawu Ungcoleka. ungakhuli Usukume nje ongeke inyawo. ayi Kodwa uthi unamathongo. ukuthi ngiyashaya Yazi ukuphuma ungakhushukela ushukela. ukhuphuka impela phela mntanami ngokuthukela uyabona nje mina angilale ibp nje izabishaya ngamandla phela kumina Hayi, ngizobishaya ngamandla ibp. zangoma. kwenziwa kanje Ukhuluma kanje phela sekho right. akwenziwa kanje uyazi ke mntanami into engizoyenza Uzokwenzani? Uzothumela ifene yakho? Wema angithume kwanza Uzokwenzani? wesisi. ngizokhulekela Sis. ngizokukhulekela Ukuthi ngabe uNkulunkulu wakho. akuguqule mntanami le nhliziyo yakho ngifuna kuguqule le nhliziyo yakho Angithi yahluleka. ngoba phela lokho kwenzayo uzophinda kwenze nakomunye umuntu hayi Uyahluleka ukhokha into zakho. Sonke ngiyahlulela. Pho manje wenzeni? Ngoba anginayo imali manje. Okay, angithi ke sawuhluleka lokho. So kuzophoqa ukuthi ke kumele ma kube khona izinto ayibandayo la endlini. Akitla ngayithatha la endlini lo. hayi Kuningi. uyabona nje ngigqoka lamateki lawo okokuqala nje ngizothatha lawo mateki lawo ngoba ayabiza njalo nje lamateki Uyawazi imalini? ya Uyawazi? bayangitshela phela onyana bami engibazalayo bahleli bezithenga la mateki lawo ayabiza unontombazane lo wami lo osebenza eGoli ugqoka amateki kanje kuthiwa yabiza hayi kuthiwa yabiza la mateki Mama. azongisiza mhlambe i1000 rand ngaphuma eyalomfana nomdala Wema. khethulwa indaba yembuzi Wema.
hayi ke kunzima asazi-ke siyaphoqa ukuthi siyawathatha amanteko siyathatha na-something ayikho into enizophuma nawo la endlini. hayi nalela bhantshi libiza kabi libiza kabi ke lela bhantshi akho lutho enizophuma nawo la endlini. thulaka uzobona hayi kuba khona mntanami ekuthathwayo Cha, ikani ifoni yami. thatha iphela Yeka lo thatha foni iphela mntanami ngeke Hawu. uyabona lamafoni Uyakwazi ukubiza angasiza ngoba ngizofike nginike phela umunyana lo wami ahamba eyodayisa ukuze abethatha phela nama-thousand ngoba phela ngizofundisa umuntu angabhadali ukuthi wenza njani ngizofundisa yebo akuze konke hawu akuze konke amahumsa ayalungiswa yabona abantu abangabhadali benziwa nje-ke thatha yeyi hayi thathani bantu bami thathani yeyi unothe ha kuyabonga abantu abami kwaleyiwivu imali yakhe manje inkinga uselokhu efikile la ekhaya lokhu efikile uyazi ukuthi ngihlala nomuntu futhi lowo muntu engihlala naye imdala la ekhaya ukefike lana uthi lokuthi ngibhince ithawula evele suke engene enganqunquzile ngivele nginga-understand ukuthi kwenzakalani leyo sukhuluma ngayo ke nje ayikho nje mina ke leyo kubhinqa nje ithawula ngingakwenza uyafika wena umdala na kanjena kakunami uyafika la ngibhince ithawula wena uvele ngoba ungenzalayo kwayibona uzongitshela lokho ngitshela bona awunqunquza ngivele wadla ubheka nje la endlini chaza ukuthini lokho indlela phela bese usafuna imali yakho noma khona into usayifuna bengizothini mangibongoza ungasho ukuthi angene bekufuna ngingena wena uyangena nje uvela uyingenele la ekhaya uzofuna imali yakho ngibuza ukuthi usafuna imali yakho noma khona into oyifunayo into engiyifunayo mina ngifuna imali yami ayikho into engayifuna kwena wena mfethu kahle kahle nangusise echaza ukuthi wena kahle kahle yini usuke uyifuna kusisi ngoba usisi uyazi ukuthi ubesane kulukudele la kwakhe even if noma kuthiwa mfethu size ngemali kodwa-ke komele umuzi womuntu uyahlonishwa awuvele ungene nje hhayi ukuthi uvesane ukugulukudele if ukugulukudele usisi esageza lana wawuzokwenzezani noma uthini ngiyakuzwa lokho into ayikhulumayo ukhuluma into engekho lokho ukhuluma into engekho mina efike ezofuna imali ezoboleka imali mina endlini yami engiqashe kuyona wafika kumina ngosuku lwesibili ngimtshela ukuthi izongena ngakusasa efika ngoba efuna ngempela le mali wafika efaka into encane nakhona umama omdala ngashawa amahloni kanjani ngamnikeza imali ngoba ngenzela ukuthi aphume kanjani ngifaka into encane wena yini amehla akhavela abona into encane kuyo yonke into engangigqokile ngabona ibhadi wawuzongithela ngalo into encane engangiyifakile wena uhlanganaphi nayo nento encane engangiyifakile ngabona ibhadi yazi ngoba yini ngoba vele ayikho inhloso yemali ukulento encane le wawuyibona ayikho leyo nto leyo ngeze ngikwenze lutho umncane umaskito nje engeze ngikwenze lutho ngimdala kabi nami yabo indonto engihlala nayo la endlini indala ngisho kunami wena uyini ngokumaskito nami ngeke ngize ngikwenze lutho kwa intombi yami nje uqala ayinaso scratch la eshiyeni okuqala lokho ngisho manje engangami akafake ngishicici so ngingakwenzani wena ngifike ngizofunda mina usebenza ubuso noma kusebenza umzimba cha ayikho lento nawe uyayibona nje ukuthi uAntonjani omdala kanjani ngingakwenza mina babeze phamise izwe kuphamisele eshopini uzokuhlasela ngempama uyakhumbula ukuthi before ngoba kwangifica nginawe ngigqoke ithawula wathi ngena la eminyango ngangigqoke ithawula wena uhleli phansi ilawo waqala khona ukusola usubuya futhi ngelinye ilanga la ufuna ukuhlasela ngempama ingoba vele wayesesola ukuthi something wrong phakathi kwami ayikho leyo nto leyo akusesiyona indaba yemali phela kuqona icala lami leli ngamtshela ngendaba yemali uyazi mina ngangize ngemali usecazini engayifuna nje kumjendevu nakumama omdala kanje yini engayifuna mina into engangiyifuna ngakho ngifuna imali cha nami indlela esengihlubuke ngayo baba indlela esengihlubuke vumelane sami naye sasithele wanginikeza imali esenginikezile imali ngamtshela ukuthi mase ngingena le mali le uyena kuqala umuntu engizombheka ngimnikeze kodwa lokho akaze kwenze ngesimo sasikhona la endlini okay
wase wangasifeze ngangasifeza isithembiso sakhe. wabuyela kuyena wafika wahlala phansi naye wamchaza Angaze ngibuyele ngamtshela kade ekhona la ukuthi isithembiso sikaze sifezakale ngenxa yo1 no2 wase wayibuyela yena. sekumele kube uyena Imina futhi engaphinde ngayixaka ngiza khona la. ayixake futhi Sengikhathele mina ukubukana nalobuso lokhu njalo ngifuna imali Base yami ngimtshela ukuthi ngizo. Ngikhathele nje kwakubuka ubuso bakho manje. Ngicela ukuthi unginikeze imali yami manje ngihambe. Noma uhambe uye komashonisi. Omashonisi ngiwaba la ungakwazi ukuthi unginike yona imali yami. Ngihambe mina. Ngithathe Omashonisi abakhona nje. Omashonisi abakhona nje. Omashonisi abakhona. Ufike Wawungaya nako omashonisi kodwa wena waqhubeka uweza kumina. Ngathi thatha iTV awufuni. Ngenze njani? Njengamanje. Imali yona enganayo ngiyenze njani? Omashonisi abanayo imali ngithi. Ingene komashonisa futhi kwa nawe. Omashonisi abanayo imali. Omashonisi abanayo imali ngithi. Imali ngicela ukubuza ngoba le fridge levala ngomshudo ifridge le ifridge la ekhaya uthi angithathe yona uthi angithathe lela fridge mina kade ngibona ikhandle lelibovu makuvalela utikolosho kulela fridge lelani uzenze njani livala umshudo angithi makuvalela utikolosho mina uyalibona nekhandle lelibovu angithi uma kuvalela utikolosho into eyifunayo ungasondeli lapho wena ungasondeli into eyifunayo ngithathe njengamanje imali iyona engekho imali anginayo Shuthi mina ifridge uthatha iTV mina ngihambe ngiye komashonisi ukuze ngikwazi ngeke ngikwazi ukungena amashonisa imali anginayo ngenze njani ayikho yona mina ke ngingenayo imali ngihambe ngiye komashonisi ukuze ngikwazi ukuthi iyona engekho imali anginayo ngeke uze uyithole futhi ngoba ayikho yona imali akukwazi ke ukuthi ngaphuma la ingekho imali ngeke phela maskito ngithathe maskito yabona nje lelo lingithuka kakhulu uma ubona mina yona ubona engekho wemaskito uma ubona mina ubona umaskito yona engekho uma ubona mina ubona umaskito kodwa manje mina iyangixaka le nteni ufika ukweleta umuntu masujike futhi uyamisa futhi lo egcineni uzongibiza ngomaskito wena akayibona ukuthi yena ngathi walinyazwa ngemfoloko la emashiyeni kodwa uzobona mina njengomaskito mina kwenziwe njalo mina ngicela ukuzwa ngawe ke before sithathe i-decision ukuthi thina senze njalo awukukhuluma into ezokwenzeka manje ukuthi from manje to forward senze njani ngoba engazuthi le nto yakho mina isithanda ungimala hayi mina bhuti imali anginayo ayikho yona imali ayikho imali futhi engizomnika yona manje uma ehlula ukulinda imali ayikho imali hayi ngoba yini ungafoneli umuntu wakho kube akanayo imali naye omashonisa abanayo imali ngimile mina lapho omashonisa abanayo imali angithi mina ngiphuma lapho ngangayiphethe imali ngifuna ngihambe ngiyomashonisa imali nje into ngithola imali engizohamba mina ngiye ngayikoleni engekho nje la endlini ngabe ngiyakubesikhona ngabe khohlwake khohlwake noma bethabe kuhafu ngabe ngithathile ngeke ngihambe mina imali yami ingekho ngihlezi kuhlezi ukusebenzela kodwa ke namhlanje ushaye phansi ngeke ngithathe ifridge elinotikolosho ubone amakhandlela ebovu hayi TV soyithatha yabo i-TV soyithatha mhlawumbe singaphuma ke lo mali kodwa nje ayikho imali ozoyithola anginayo tikolosho imali mina yabo umbhede songithatha ayikho nje imali utikolosho labo tikolosho bakho bavalele lapho labo basebenzisa ngamakhandlela lapho i-sound system ayikho imali noma kuthiwa idake iwinji soyithatha angazi noma usafuna imali noma usufuna mina ngeke ke phela kwazi ukuthi mina ngasodlala omama basethekwini abazosebenza khona la eyakhona uthi engathi ufuna yena uqobo uthini hayi phela ufika njalo lo ufika njalo angisa-understand noma ufuna mina noma ufuna imali kumele esho ukuthi cha ngifuna wena ngifuna wena ngimnike lokho akufunayo ngifuna wena mina ngifuna wena mina into engiyifunayo mina imali yami ukuthi ngihambe mina ngiye esikoleni usafuna imali wena usafuna imali kwabe kancane uyafika kwabe kancane ngiyafika uyafika kancane uyafika wena ufuna imali phela thina singathatha yonke into ekhona la endlini kungagcini ukuthi uthathe lokho kuphela hayi ke ifurniture ayaneleke le furniture la shuthi nawe Shuthi nami ayaneleke leyo furniture uthatha nami ade vele wangifuna wena uyakhawunta nawe wangifuna ufuna mina manje nawe uyakhawunta angithi furniture nawe umphethe ufuna mina wena kuyoba nini ufunana nemali ayikho imali imali